Sanibonani wey'ngane zawethu, ake ngimilele phinde futhi namukele kwi-channel ehamba phambili ngezwe. Ngiveze ngithuthi ungakhumalo bathi ilaspo nomagumede. Ngala kwethu uma mhlabe usemusha kuleli khasi zophinde ngicela nje shothi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Ungakhohlwa futhi-ke ukungilandela ku-Facebook @Radio Inkezo. Ngaza kwethu-ke sekusabalile video kangizwe emchunu president wamabhinca le khona kade vumisa ingoma ebhanoyini. Kule video kubonakala laphana wesifazane omhlophe ezama ukubakhuza ngenxa yemithetho engavumelekile benze ebhanoyini. La okungeze emchunu khona evuka ngolaka laphana esho nokuthi ke lena it's a King Shaka International Airport, angeke baze babevimbe ngenxa lento abayenzayo ngoba ke airport yenkosi uShaka airport laphana lokho bakwenzayo bacabanga ukuthi khona impela okuzojabulisa uShaka. Ngasa ukuthi angizukwanda kakhulu ke ngizokudedelela ivideo zibonela khona owesifazane omhlophe ebavimba ukuthi ke baye kuvumisa ingoma. Kule video ngize emchini bonakala ke ahamba nazo izinsizwa uqhizile kanjalo nosaliwa bebuye laphana eCape Town ePeninsula. Usukhumbule kwengane zakwethu akukhona ukuqala ungizwe emchunu evinja kulesigameko esijena. Ukhumbule ukuthi ungizwe emchunu wakwagumulisa laphana umqhele lokwesenzo esingazange simphathe neze kahle ke. La ungizwe emchunu ke ube seziphiniselela laphana esho nokusho ukuthi ke angeke aze bayeke laphana. Kuzakala abantu bathi ke abakhishwe ebhanoyini kodwa ke baza nabanye babavumela bathi angeke baze bayenze leyo nto. Angani kakhulu wengane zakwethu nayo ivideo hlala comment section ungitshela ukuthi ngithino lakho uvunga lolu daba. From ilasibona ingane zakwethu ke sengiboma njalo ngethemba siyabuya futhi nezinye ezilandelayo ku video elandelayo nayo video. Unacceptable. We have already been advised on this flight by Flight Ministry of the South Africa law. Yes, She committed one or more offences. Can someone translate? King Shaka International Airport. We need you bow. We need you bow. It's our culture. We need you bow to the king. You have to respect this is King Shaka. You have to respect the king. That's it. You need to pray. Mr. Namajan.